esakhuluma ubaba la ngivele ngikhumbule esawumfundisi angithi kuyahluka ubaba nomfundisi. So relationship yami naye iqale ewumfundisi, ithe uma ikhula yashintsha obaba. So angikhumbule ngimbiza ngumfundisi umalume ngoba i-relationship yami naye angisamboni njengomfundisi kuphela but usewubaba. Sifundiswe kakhulu to become sons and daughters. So ama-sons and ama-daughter ambiza ngobaba bese kuthi abazalwane umfundisi. Haleluya, simshaya izandla egameni likaJesu. Ngiyabingelela kubavangeli, ngiyabingelela befundisi egameni likaJesu. Ngibingelele omama, ngibingelele amadikoni egameni likaJesu, obaba omkhulu. Ngiyabingelela worship team, siyabingelela egameni likaJesu Kristu. Sunday school, youth leaders, siyabingelela egameni likaJesu. Igama ngumbuso, okay, lishintshiwe igama lami emkholweni. Igama ngumvangeli, isibongo ngudlovu. Haleluya. Mnandi into yokukholwa ishintsha amagama ukukholwa. Uthule igama uphinde igama. Haleluya. Ngiphathile mina baba iduku lami ngoba ayikho ozongcoshela lona la. So ngifike nawe ngibize bami. Manje ayikho ozongcoshela, ozongilethela kuyinto wazo kakhulu bazalwane basekhaya. Haleluya. Nginekhaya nginalo engingale efolweni, mnandi kakhulu ukwenza khona, akukhumbuleki ngala. Haleluya. So mnandi kakhulu. So uma ngingala ngiyabonga ithuba lokuthi ngingala. Muhle kakhulu uNkulunkulu lapha efolweni, uyasisiza kakhulu, uyasisiza kakhulu uNkulunkulu. Umile nathi sithembele kuye. Ngizocela nje siye ezwini lenkosi amahubo 1, sivule amahubo 1. Kusenhlizweni yami ukuthi njengoba sekuDisemba singabi abazalwane abenza izinto ezenziwa ngoDisemba, sibe nabazalwane abathembe uNkulunkulu from January, simthembe nangoDisemba uNkulunkulu. iBhayibheli lapha kwiZakha lithi themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho, bese lithi ungenciki ukwakho uqondo. Amanye amazwi iBhayibheli yabona ukuthi uqondo asinako, ngoba uma sekuDisemba baningi abantu abakhohlwa uNkulunkulu banike iqondo kwabo. Haleluya. Uma sekuDisemba ziningi izinto umuntu ayicabangayo ukuthi mengenza lokhu nalaba kuzoba right, ngenze lokhu nalabo kuzoba right. Kunabantu abathatha i-break ngoDisemba. Haleluya. Ngenxa yezimo nje zika-11 days noma zika-15 days. Pero uDisemba kuyithuba encane kakhulu Disemba umekwaba nama-holiday. But baningi abantu abazoshintsha just because of the 15 days osukukhona. Haleluya. Cela sifunde lapha sisithini ufundela amahubo 1, ufunde uverse 1. Ubusisiwe umuntu ongahambi ngeziluleko zabo. Ubusisiwe umuntu ongahambi ngeziluleko zabo. Haleluya. Ngamanye amazwi ngoDisemba lithi iBhayibheli masingenciki kokwethu uqondo. Haleluya. Asingenciki kokwethu uqondo, masithembe kuJehova. Manje iBhayibheli ubusisiwe umuntu ongahambi ngeziluleko zabo. Uma unganciki eqondeni kwakho kwenza ukuthi ubusise, ngoba ngenkathi umthetho wakho uqonda endaba uhamba ngeziluleko zabantu ababo. Lithi iBhayibheli ubusisiwe umuntu ongahambi ngeziluleko zabo. Ziningi iziluleko ozoyithola. Abanye namhlanje abekho ngenxa yeziluleko, abanye nje basendaweni ngenxa yeziluleko. Lithi iBhayibheli kuwena ubusisiwe uma ungahambi ngeziluleko zabo. Ongemi endleleni yezoni. Haleluya. Isibusiso sakho siwenza ukuthi
noma uthesta asekho isibusiso kuwo. Isibusiso usithola onye uma ungeke uhambe ngeziluleko zakho, ungeke futhi ume endleleni yakho. uDisemba musho ukuthi uma uDisemba wena uzokwazi ukubashintsha. uNkulunkulu oshintsha abantu. The moment uthi wena mina ngizobashintsha, you come. Hallelujah. uNkulunkulu uzokwazi ukubashintsha. Umuthi wena noma mina ngingathesta kodwa ngizimi nalutho, no, uzoba lutho. The moment uthesta, isibusiso sikaNkulunkulu siyasuka kuwe. Noma ungathi ngizokwenza kancane, the moment uwenza kancane, uNkulunkulu isibusiso sakhe uyasisusa kuwe. Obusisiwe kuDisemba ongemi endleleni yezulu. Akubusisiwe njengoba bathi kubusiswa noma hambe neziluleko zabantu. Ziningi iluleko esiyitholayo. Awuthi uma phela usukhole kakhulu nyaka wonke uyakholwa. Awuthi kuba kube nje kancane. Kanti the moment uthi uyahamba, the moment uma isibusiso siyasuka. Wena usibona usungathi awusatanyiwe, hayi ngoba nayo usuka isibusiso kuNkulunkulu. Ngenxa yokuthi uhambe ngezeluleko zababi, uvele wakhetha ukuma endleleni yezolo. Hallelujah. Lithi babusisiwe abaqotho endleleni abahamba nomthetho kaJehova. Kusho iBhayibheli. Lithi babusisiwe abaqotho endleleni zabo abahamba ngomthetho kaJehova. Sikwazile ukuhamba from January, yini esitula abantu ngoDisemba ukuthi sihambe. Ungafika uhambe 11 months wonke uzoyithula for 10 days ukuhamba. Only 10 days okuthulayo usuhamba for 11 months wonke. Unake isibusiso ngenxa ya 10 days. Uthi usafuna ukuzwa, usafuna ukuthesta, usafuna ukubheka ukuthi uhamba kanjani. Yena nje ka 10 days. Isibusiso sakho usithola only uma ungahambi ngeziluleko zababi, ungene endleleni yabantu abakhongodayo. Hallelujah. Ngiyakuphelile. Leli unyaka sikhonza uNkulunkulu. The good thing I love about my church, ayikho iSunday evakwayo. So asikwazi ukuthi sivale, ayikho iSunday evakwayo, asikwazi sivalile. So uvala kanjani ukhona? Uma kanjani ukuthi ngizayotesta izinto zomhlaba ubukhona? The moment uyothesta, yilapho isibusiso kaNkulunkulu sisuka kuwe. Ngoba ngingambona umuntu kade ephuza wakhona. Bese phinde wakuthi uphuza kangakanani. Uyazi uvela uphuze wakahle eqaleni wayena wakhona. Waphinde wamanye wathula ey'ntweni zakho uvela phuphi. Uvela abe west. Wena uncamela ukuthi uyoba west for 10 days. Next week siyafuna emsebenzini. Thana ngakuDisemba. Lithi ubusisiwe ongahambi ngeziluleko zaba. Ngamanye amazwi, the moment ungavumeli ukuyalwa yibona uzobusiseka. Isibusiso sakho sikaDisemba sithi ungavumeli bakuyale. Lithi iBhayibheli lelizwi leli liphefana uNkulunkulu. Lilungele ukuyalwa kuze nokusola. The only thing ekusolayo yizwi kaNkulunkulu. The only thing ekuyalwa ngoDisemba yizwi kaNkulunkulu. Awuzoyalwa yizwi for 11 months ngoDisemba uyalwa abantu. Hallelujah. Uyalwa yizwi for inyanga ey'ngaka but ngoDisemba uyalwa abantu. Liqondisile izwi for 11 months ngoDisemba uqondiswa abantu. Hallelujah. Akwazi. Isimningi kakhulu inyanga kulonyaka uqondiswa yizwi likusola likuyana iqondisa. Ekungalungini kwakho. Usuqondiswa abantu ekulungeni kwakho. Izwi liqondisile ekungalungini kwakho. Abantu
yonke kuthi noma bububi siligwinye lishisa asho njalo njengoba ligwina lishisa uthi ubona ukuthi sengisele ngedwa but bezizwe kodwa mina bengakumkhonza uNkulunkulu noma ngathiwa isikhathini kodwa mina bangahamba bonke bavala kodwa mina indaba inawe indaba yikho nathi indaba uthi noma ubona ukuthi asigodukele asijoje kodwa mina ngikwazi angabe kusemakhaya kodwa manje ngilebala ngikwazi ngiyakhona akufanele kama zathoba abantu ngiyazimela siyafahla usingagoduka bazosivela abantu mayinkinga asivinjiwe nguye sivinjwe yizi sikhona uNkulunkulu ngesikhathi kuyisikhathi sivinjwe yizi ukuthi singagoduki sinawo amakhaya sihamba ngosuku sibuye ngosuku noma manje sibakela ukuthi iSunday benimshayeze ngisemlungile haleluya iSunday ayishaye ngikhona why imina akulona ibala yimi kube asise ongemi endleleni yezoni ongahlali enkundleni yamakholotshani haleluya ongahlali enkundleni yamakholotshani lithi iBhayibheli ku 1 Corinthians chapter 15 verse 18 lingakhohliswa ukujwayelana nababi konakalisa ukuziphatha kahle ongahlali enkundleni yamakholotshani lithi lingakhohliswa ukujwayelana nabo konakalisa ukuziphatha kwakho kuhle uziphathe kuhle for 7 months wakhohliswa for 1 hour 1 hour ekhohlisa ukuyiphatha kahle kwakho kunale kutheni wazana nobani likineko muntu akabikhona umuntu okhohlisayo ujwayelana nabantu ababi khona bese uyiphatha kahle kwakho so nawe ungabheka ukuthi the moment uzone nosibani ngapela ngahleba phela wena kungahlebi phela wena abanye indlela zokuhleba ngayo manje phela uthi manje uzone naye lokudini phela lokudini uzone naye unezinto ungazenzi fonele nathi wonke useyazenza manje phela uthi wani loyo kwenza wazenza awuzenzanga uzona lana uzenza unalana haleluya phela lokudini nokuthole manje wakwazi manje phela lokudini ukuthi ngenziwa yini ngasafika esontweni ngingawudisa ngoba umuntu engihayela nje manje lithi ukujwayelana nababi konakalisa kukhona ukuziphatha kwakho kuhle your good character when you have a good character but the moment you forget your character is changed indlela osukuba ngayo izinto esishintshile kodwa nje abavakela abancane manje abanganamakhosikazi yinje kuyindoda hayi umuntu osuhlale naye manje ubungakubona konke lokho for 11 manje ubona manje kade safika awuboni manje uyabona hayi akwazi ake ubheke lo ogcina ukuzwana naye awubheke lo ogcina ukuthi why sengishintshile manje bekukuhle kwakho enkosini sekukubi kodwa manje enkosini phela lo ogcina uzone naye phela lo ogcina ukuthi ushintshwe yini inyanga ishintshise December ushintshise yilabo ozone naye yilabo ogcina ozone naye lithi phapha mani ngokufanele mina bakholwa bethi lithi phapha mani ngokufanele ningoni
ngokuba abanye kabamazi uNkulunkulu wena uNkulunkulu uyamazi phaphamani ngokufaneleyo ungaphaphaniswa abantu ngokungafanele babona ukuthi ulele bathi uphapheme wena lithi-ke phaphamani ngokufaneleyo ungaphaphami uzibone ukuthi umkhulu kunabanye phaphama ngokufaneleyo manje uphapheme lithi ungo ungaphaphami phaphemela ubona but phaphama ube inathi kodwa ungoni wakathi ubaba ukuhamba kanje hayi ngokukholwa ukuthithiza hayi ngoba ukholwa but ukuthithiza lokho phaphama ikuhambe ube boldly ukhuluma ubona hayi phela hayi khuluma ngiyazethemba phaphama ngokufanele wayengoni ngoba nabantu enabo abamazama uNkulunkulu wena uNkulunkulu uyamazi haleluya wena uNkulunkulu uyamazi phaphama kwakho kwenza ukuthi ungoni waye ungoni uNkulunkulu uyamazi qhubeka sesiqede okuthokoza kwakhe kusemthethweni kaJehova injabulo yakho nentokozo yakho isemthethweni kaJehova awuzojabula ukujabulisa uDisemba ngenye indlela ukade ujabule for every month every month ujabulile yini eshithi injabulo yakho ngoDisemba injabulo ifana uNkulunkulu injabulo isemthethweni kaJehova uma ufuna injabulo uma ufuna intokozo thatha uJesu yazi emsebenzini ngenhleke uhle kanti mina yazi uyazi uPeter uba uPeter manje imali yandoda lela kubona ngisho mama usuqalile ngihlekiswa nje ukuthi wahamba phezu kwamanzi ngiyazemjabulisa ukubona omunye umuntu abanye bebona isipoki ebona uJesu abanye bathi ekhanjayo yabona ukujabulisa ukuthi kunomuntu abantu abona isipoki abanye bathi inkosi kwakunguwe mbize inkosi ngize kuwe abanye babona into esabisa abantu ukuthi inkosi uma kuwena ngoba uPeter understand then why ukuthi izwi laNkulunkulu konke kuyenzeka why wena ukwazile ukwenza konke ngo-11 months waphila uDisemba December nje kuphela 15 days hallelujah Timothy, 2 Timothy chapter 3 verse 14 2 Timothy chapter 3 kepha wena yima kulokho okufundile kepha wena haleluya bithi kepha wena yima kulokho okufundile ufundile for 11 months ngoDisemba babakhona-ke ngoDisemba umuntu wenza iy'fundiso zakhe umuntu wenza akufundisiwe uma ungafundiswanga lutho awukwazi ukubamba lutho lithi iBhayibheli kepha wena yima kulokho okufundisiwe njengoba sikhona ngiyakwena awuyele Paul wakufundisa awubambanga manje ngoDisemba yinto kade wafundisa uvele wathi qhuba ngoDisemba kwavela ngoba ngoDisemba kuvele ifundiswa ukuthi wena ubambe lithi kepha wena bangakwazi abanye kepha wena ukwazi ukwenza bathi abanye bakwenza ukuthi bazenzizwe kepha mina bangakwenza hayi mina ngikwazi ukwenza bayakwenza mina ngakwazi mina ngikwazi ukwenza lithi kepha wena bambela lokho kufundisiwe sikhona imfundiso esiyitholile simile nje siba
ungathi ekufeni. Hallelujah. Qhubeka. Wazi ukuthi ukufunde boba. Injalo. Lokho kwenzayo azike phela ukuthi ukufunde boba. Awubazi ukwenza into ukuthi bengazi. Uyenza ngoba uyazi wena umfundisile. Ayikho into ozoyenza ngoDisemba uthi ngena nje ngoba ngikhalela cha. Unomfundisile ukuthi uyenziwaje. Hallelujah. Nithi wazi ukuthi ukufunde boba. Mase kuthiwa kufakazi njengamanje njengoba uhleba nje ufunde bamnanzi. Manje masesibize ufakazi abahlebayo. Sethi awuchazi ukuthi ufunde bani. Kana bangaya ukukhonza ekhaya. Ngenxa ufunde kubona. Masibabuka bahle. Kanti bayafundisa eceleni. Masibabuka bahle kanti kunemfundiso zabo eseceleni esingazazi. Manje sibize nje umuntu ethi awungitshele wenzekazi lokho kwenza ufunde bani. Lithi sazi sibambisise lokho esikufundile sazi lokho sikufunde boba. Engikwaziyo ekholweni nakufunda kwaphani engikwaziyo ngingasonta for 3 years isonto ngekhaya ngiqala ngomalume ngezwe ngathi ngiyaqala ngqa ukufunda iBhayibheli nginawo kade ngabana kade ngifunda bathi kwabe ngathi ngiyaqala ngqa ngazizwa ngimthanda kakhulu uNkulunkulu ngabona ukuthi angibambelele kulokhu okungifundisa mangakuthethi ongadedela uzophinda la ngaqhamuka khona ngicela ngibambelele nawe kuthi noma iTV iyashisa iTV nala inoma ishisa iTV ngibambelele kuyo noma ishisa wale washumayela kade ukhala ekuseni thina siyakwazi ukushumayela isikhala ekuseni Sethi ukhale mina ebithwa njalo ashumayela njalo. Thuma ungasho izinto zakho kodwa ashumayela. Why? Sikhethe ukubambelela ukuthi noma kuthiwa kunjani sibambelele enkulu. That is what December masibulala because sibambelele ukuthi sikufundile. Sikufunde bobani la abakhona. Elokugcina ngibani 1 Timothy chapter 6 verse 11. Kepha wena umuntu kaNkulunkulu. Sikhuluma ngomuntu kaNkulunkulu manje. Lababanye siseqaleni abamazama uNkulunkulu. Sithi manje kepha wena umuntu kaNkulunkulu, ya. Balekela lezo zinto. Ungayi kuzo ukuthi mina ngiyofika maguquko. Ungayi kuzo ukuthi mina ngeke ngikwenze, but singahlala nabo kuze kusekuseni but ngeke ngikwenze. Lithi bani ungazi ukuthi uzame balekela lezo zinto lezo. Asiyekele ukuzama yonke into. Hallelujah. Asiyekele ukuzama yonke into. Sizama yonke lithi kepha umuntu kaNkulunkulu. Wawazi ukuthi mawusuzama awuyena umuntu kaNkulunkulu. Lithi kepha wena umuntu kaNkulunkulu balekela lezo zinto. Awufuna ukuzama konke. Okunye ke ekudlule nje kwenza wenza kalani kudlule nje. Noma ukufisa kudlule kodwa. Hallelujah. Qhubeka. Jonga ukulunga ya nokumesaba uNkulunkulu nokukholwa ya nothando nokubekezela nobumnene. lithi jonga ukulunga sijongela lapha ekulungeni. Hallelujah. Sebesaba mesabela uNkulunkulu. Ungenzi ngoba uthi wenzela ukufundisa, wenzela ukuvangeli, wenzela ibandla
uNkulunkulu nokukholwa. Disemba jonga ukukholwa. Ukukholwa. Ungathi ngoba kade neminyaka wafika, iminyaka ayibali. Jonga ukukholwa. Ithi mosubesaba uNkulunkulu bese ujonga ukukholwa. Ungamesaba ngokukholwa unaka. Ngalala uyabesaba kodwa ukukholwa akukho. Jonga ukukholwa. Bese uyabekezela. La khona liyabekezela. Bese bazokubekezela. Ube nobunene. Why ukwenza lokho? Yingoba umbalekele lezo zinto lezo. Indaba nje lapho. Lethi kodwa wena zibalekele. Ungafana nabantu. Siyabonga kakhulu ngeminye Jesu.